Uvele ugijima endlini kwenze njani? Philile kahle khanda. Ayi mhlola yami yini le. Kwenze njani? Akulutho baba, akulutho. Uzofihla kuze kube yinini? Ngifihla ini? Khona nokwaziyo baba. Ngisahamba futhi. Imhlola le. Ekhaya kaMajola. Iyona lento eniyazi nihamba ninebe imilomo emzini yabantu nje. Ekhaya kaMajola. Umuntu akasekwazi ukotawota abafazi bakhe ekuseni. Yinina ngapha. Ya ndoda, ukhala ngani ekuseni kangaka? Baba Majola. Eyi, nginihlasele ngey'nkinga ezingiphethe lapha kwami. Ngithi ake ngisondele, ke ngizocela usizo kumama wekhaya. Eyi, ugane isangoma. Ngeke ubone noma usuxhoshwa. Makhosikazi. Makhosikazi ngithi bafazi. Baba. Hey, phumani, phumani, phumani. Nali ibhobhodla ngaphandle le yalifuna. Kodwa tata, into olula-ke ekuseni kangaka. Nkosikazi, phuma, nangena ngaphandle, hamba kuyena, nange, hamba kuyena. Ngena mntu kaThixo. Oh, ngiyabonga mama. Noma baba wekhaya secishe wangidla wangifela. Utata, singanceda ntoni ke kodwa? Oh, gogo. Ngihlale nginihlasele ngey'nkinga ezingikhungethe lapha ekhaya. Kunzima. Kulungile tata. Asingene la. Yo. Hey. Ungahlala tata. Hey. Oh yeah. Baba, nali itiye. Uthi ukuphuma nali itiye myeni wami. Hayi. Masibisi. Yini le manje? Hawu baba, yiphi manje baba? Hayi man, hayi man, ngilingiwe le ekhaya. Wemama nobaba nangilahlelani. Hawu. Nkosi yami yo bendaba ezitha. Ngiyaxolisa Nkosi yami baba kube yiphutha bengaqondanga ukulibeka iBhayibheli. Hayi ma. Hawu kodwa Nkosi yami nqulunga. Hayi. Ngiyaxolisa ndaba. Akhosikazi. Bafowethu sengone ngani? Abuya daddy, Hayi, awubuya daddy. Ake ngiphuzeleke mina leliti. Hayi, Mashallah. Hayi. Ekhaya iBhayibheli nete. Hayi nani bo. Ungena. Intonyana. Kwangena enkulu madoda eshaya abafazi abathathu. Awuthi ukhamba lapha ndoda amadoda iyokuthemeleza la. Isoka lamanyala. Phuza ndoda, akulala ukuhlushwa abafazi. Kunjalo ukubhanga amasokisi emlenzeni owodwa. Awuthi kobanjani? Asigugi namagxolaso. Engacushwa lensizwe esikhethini. Hey, wayilamula ndoda amadoda. Kodwa abantwana dololo. Hey, emhlabeni. Kodwa mngani wami awufuni ngikusisele yodwa ingane. Ngisho nga9. Shoda ngathuka ukuthi ihlangane i-team yebhola uzobona nje ngizoba nebhasi lami. Oh Nkosi, ungisize ngakhipha umphefumulo omuntu. Ngiphethe umbula ngemuva. Usunalo yini ithuluzi lokwenze njalo emkhaya? Ngoba phela ngiyakwazi wena ulopholo nje. Mina ngicabanga ukuthi ilolu khambo lolu eliphuzayo lolu. Ngithi ngibalela abafazi bami ngale yinini futhi ngapha nizongifakela ukushisa. Phuza nabo utshwala uye kulokhu siyemela la. Hayi bafazi. Nathula utata khwela zehlela emntwini wabantu. No. Utata akaze nje akhwela zehlela kumuntu. Daddy nje idlala imithi yakhe inuka kabi, yona inukela kabi. And useziwamubi nokuba mubi nje udaddy yo imithi yakho. Hayi. Kanti wanifuna ntoni ntombi? Ngoba akanizelanga nawe kweli khaya. Ngithi ngiyasa. Hayi bo Mahadebe. Waba njani sisi? Umamkhulu lo fanele umhloniphe. Awufundiswanga kini? Yo sisi, kuyahlonishwa. Lalela ntombi, iBhayibheli lithi ma Usukhumbula ukushumayela ngigela? Hayi awumele mina, awumele. Hamba ushumayela abantu bakhe enkonzweni yakho hayi. Kanti vele utata wayebonani kweli Jason? Wabona? Ngiyosayilethelwa uMajola. Wayibonani? Sifela ntoni kanti? Ngithanda ngisho. Uthanda wena wedwa? Daddy wami. Umzacane wami yena lo. Yo, sawafela amanyala athi. Hayi sisi. Asilandela inkiyankiya. Yazi iphasela. Hayi bo. Uyiphasela? Yazi ujolale yo. Hayi kade ayipheli. Ha, samela yazi udaddy ke leyo. Yenina borabisi nenzani? Nenzani umuntu omdala nimshayelani? Ezakabani zona lezi ngane? Eyidelela kangaka. Ezalapha phesheya. Hayi avexakile. Kuphi la kuthiwa khona ubhuti wakhona uyinkabi? Khona impela, hayi asiqhubeni nendlela. Hayi angisasali. Hey kanti mina ngivelelwa yini amabhadi? Ayangilandela. Angilandela left and right. Kanti kwenzakalani ngami? Umuzi wami uyaphephuka uyabhidlika. Ngithi ngiya kubantu ababonayo. Ababoni lutho. Kodwa bobhebhe. Onjomane nikuphi kodwa ningibheke la nikho. Seningilahla kanje. Hayi. Hayi impela into zami azihambi kahle. Kade sihamba nawe. Woze mina sisuka kude nawe, sisuka kude nawe. Sisuka kude nawe. Yabona wena siphuma leyo kusisibhithi. La khona besiyo saka khona utshwala. Wena uyabona la abakweni laba. Ngakukhulisa nabo ngabakhulisa ungabalahla. Kodwa baba. Sokhaya kodwa yini wasibukanisa nezwe kodwa baba? Ilokhu uhambe ekusena sakwazi la ekhaya. Wemfazi, phuma indaba enjalo. Hawu. Nansi imhlolo weJehova. Wemasikhosana. Yebo ntombi. Waza ntombi uzombukisa naye imhlolo womnyeni wakhe. Phuma indaba enjalo. Hayibo. Msize, ngicela ungisize ntombi ungibambise yena. Simngenise endlini. Ngiyeke ngiyakwazi ukuzihambela. Asakwazi ukuhamba nami ngithi njengoba ngifica nje usekuyi bukani phela imhlolo. Kodwa uNkulunkulu wami Jehova moya oyingcwele. Bukani nje. Ah, uyona nto sayishiyela makithi ke le. Iyona nto sayishiyela makithi. Sizole masibisa into esingaba sayenza ngoku. Kuphi nje kumahade kubukani bakithi. Yulukudu. Umahade azoxosha udedi wakhe. Ladies. Hey, handsome. Hayi bo Makgatebe. Khuzeka ntombi. Ukhona kodwa baba ekhaya? Oh hayi akekho baba ekhaya. Kodwa ke sizothi konje befuna ubani? Pardon my manners. This is Brother Gumede. Alone into zakhe nemoto zakhe nemali zakhe. Pardon mntu kaThixo. Utata akakho. Singanceda ntoni ke wena? Cool down ladies. Why you so harsh? Handsome. I'm right at me. Hawu. Yo, kodwa bogogo nani bomkhulu niphi xa kunje emzini kabawo. Hey. Yo mama, yehlisana umoya. Hayi, we phayindani. Ngicela ukuthi uvele uhambe mntwana enkosi. Vele uhambe. Ngicela nje uvele uhambe ngoba ngathi akusekuhle la ekhaya. Hawu wahlala. Ngithi phayindane vele uhambe wenkosi yami. Oh. Hamba. Ukuthula. Hambe vele. Rest in peace. That's what I got. Oh, things dead. Awu, nasikhosana. Hayi nina kanti nangenwa yini? Idimoni uqobo lawo lathi rubbish. Ubezele yona lemkhuba le. Akahambe nayo. Akahambe nayo. Hamba nayo. Hamba nayo. Hamba dimoni emzini kaMajola. Ikheheni. Malini kangaka? Dediyo. Imkhuba kaMajola. Imkhuba kaMajola. Waletha unonke yegcekeni awubuka ubuka anibukeni imhlolo kodwa bangcono ungabahle emalini hayibo iyona lento wayizela la ekhaya angithi iyo yona le hawu Majola awubuka usacisa mbethe awusho indoda yakho vele le niyazana nalomlisi hayibo mina ngasani mina noGumede mina imali engiyaziyo uyamazi uphayindane wakhona uhamba usilethele futhi wena mina ngiyazi Hayi ngeke. Amabhadi ke la nkosikazi. Yini baba kwenze njani? Amabhadi lawo. Nkosikazi bo. Ngithi ngifake i-airtime la. Iyahamba yonke kuthiwa ngikweletile. Angikhumbuli ngikweleta mina. Hayi mhlawumbe wakweleta baba sukhohliwe. Kuzwayo ungazongenza isilimo. Ungalinge ungenza isilimo. Angiyani ukuthi yenziwa njani lento mina. Lutho baba, yobe. Angikaze nje baba ngisebenzise ifoni yakho, angithinti inhlobo nje baba. Angithinti ifoni yakho ngalezi ezami izandla. Ungangenzi isilimo. Ungalinge nje ungenza isilimo. Hey. Hey, sekuthi akangiqedi ubaba wakho. Ubani okweleta ngefoni kababa wakho? Wema, okokuqala nje akusiyena ubaba wami loya yayo. Futhi okwesibili akaze ngikuthinte lapho umfana wakhe mina. Pho ngubani ngoba phela yithi sodwa la endlini. Hawu ma, asazi. Yebo ngabe welunga. Uyekabale nami. Oh baba, angiyazi le namba mina. Ekabale nami. Nkosikazi, ekabale nami. Eyayisho nje ilungile namba. Hayi amabhadi la. Amabhadi ayangilandela. Amabhadi la. Yabona nini? Yobe baba, yobe. Vele nje awuseni baba wami. Bangazi lapha. Abangazi vele. Ngithatha kancane bayangijwayela, ngijwayela kabi. Bayangijwayela abangazi. Ngithatha kancane. Bangithatha kancane. Hayibo, kwenze njani baba? Ngizamela nina. Yobe baba, yobe. Yobe baba. Angisanidingi la ekhaya. Ngizama konke, ngizamela nina. Angisanidingi la ekhaya. Hambani, hambani, hambani. Ngizamela nina konke. Yemntu kaThixo. Yo, hayi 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 masikhosana akekho umuntu okuphazamisayo nawe esigodlweni sakho. Yini manje? Ungumkhovu nje ohlelo ongenanhliziyo. Kwenzeka ntoni ngawe? Ha, angikaze ke ngimbone ubaba wakwakho. Yo, ngiyeke. Ngakizwa lo mzi nje. Mina ngikhwela mina. Once nje naki ifoni yami. Ha, hayi senida. Jolas, injani impilo thina sinje? Hawu, sisayiphilela inkosi yethu Jesu Kristu. Amen, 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 amen. Hawu. Manje ngikubona ukhuluma. Ngabe usebuyile inkosikazi nabantwana? Uphuma nje esontweni nje kodwa nje usuzofuna indaba zemizi yabantu. Baxoshwe wena yini? Awu ngiyaxolisa babukhuzwa mangabe sengonile inkosi yami. Bekuwukubuza nje njengomakhelwane ukuthi ngabe sebebuyile phela into enhle leyo. Hayi suka. Hawu. Ngiyaxolisa mangabe bese ngiphambukile. Ngiyaxolisa kakhulu. Kodwa nawe mhlambe kuye kungaba into enhle ukuthi ukufike lapha esontweni. Yabona ukusijoyine nje esontweni. Nawe inkosi ingasikusiza. Uzoqala ngendoda yakho nkosikazi. Uyazi? Uqale nje ngomnyeni wakho, ubaba wakwakho. Inkosi nomsindisi wethu ngathi ngaba nawe. Hamba, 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 hamba. Yeni bantu umuntu asangiphoxa. Hawu. Uyaphila kodwa mfana? Ngisathunywa ugogo uthi angizolanda umkhulu lapha ekhaya usedle kakhulu. Awu kodwa Jesu. Ayi okulungile mfana wami, awu ngiyabonga ungibongele gogo umtshothi kulungile siyeza khona manje. Ehe, umtshothi ngiyeza nje khona manje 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 manje. Awu, ayi sakhona. Hayi. We Masikhosana. Mahadebe Masikhosana. Ngabe baphi labafazi bakhona? Bazobona nayi inkiya nkiya yendoda yethu. Hayi cha bakithi. Hayi Masikhosana. Yebo ntombi. Sisi. Nansi ingane ejifikile lapha ithunyiwe. Sizolanda ubaba. Usenze lezo zakhe. Uphi uMahadebe? Mahadebe. Woza ntombi, woza silande nangu tata kuthiwa senze kanjalo. Yisa yisa khawuleza. Yo, sekunjalo. Hayi futhi Hey, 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 ngabe kwakunhloboni. Hayi. Yazi nobaba, ngiphathelwe izinyawo ngiphume esontweni ngifanga ngihambe ngiyoqukula nendoda. Hawu imihlola yonke indaba yokugana. Yiza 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 ntombi sambeni. Inyawo ziyaqaqamba kumanje. Kufanele. Asambe ngizoshiya khona la. Asambe. Saze sayithwala inkiya nkiya. Yo. Udambalaze. Kodwa uNkulunkulu wami Jesu. Ah, umntaka Malia. Hawu, Yonke imihla. Mulungu. abafazi bamabandla sengilandile abafazi. Sawuthola bunzima. Kodwa baba, hayi. Hayi bakithi. Hayi. Ah, wena uyafika nje. Eh, Jehova. Eh, Maria, Angilandile. sesikulandile sekulanda ubuthu ngeyithini. Bazakethi wena uzala. Hayi baba. Hayi suka. Hayi, hayi, hayi. Yo. Yo sis, into seyithini yona lana? Phuza, phuza. Awungizweni, angizweni. Awukwazi nje usigoloza. Phuza mfazi, nawe ulekelele ngomthandazo. Sizokuginqa. Sizokuginqa sekushiye khona la ngoba ngazi besithunywe uwe. Buthunywe yithini khona. Isibindi esingaka Hayi, hayi. sokuthetha. Asekiride. Uzaphusha mfazi, ukhangela nomthandazo. Wemfazi ulale kahle kona. Hey wemfazi ave ngilalile kahle phela bengilele esifubeni sikandosi. Mina lutho angikaze ngikuthi kuthi ubuthongo. Hawu, awungiphuthumi mfazi ukwenze njani? Ngibona uMasikhosana endiza ngesivalo sebhodwe egwedla ngeshoba. Hayi makhuzwayo sengikushiya. Usuqalele manje nalamangakho uhamba wahubhuza yonke indawo. Sala. Hayi. Ngeke. Uyaphi? Sangisola ngathi uyena nowavala umajolo ukuthi angabatholi abantwana. Hey, ngithe sala namangakho. Sala sala sala. Ngeke. Ngeke. Awu ndoda madoda. Hey, ubani lo? Imini Muzi lo omphethe emsebenzini asangibonile. Hey. Ndoda yakithi. Yabona sekugogekile. Hey, tokana ushaya abafazi kuphela. Eh, ngibusaphi le. Hey, injani kodwa impilo mphathi wamakudala? Hey, ndoda yamadoda, akulungi konke. Bheda nje konke. Lo shuthi impilo inzima impela. Asiyeke le yami. Ubewa yini la? Hayi bafo nami sengathuthela la ngaphesheya. Sengabe ke kuyixhokovana nje. Hey. Le impilo umuntu akayazi. Naku umuzi wami lapha engakhe khona ndoda yamadoda. Hey, yakhile inkunzi, yakhile indoda. Isithabathaba esinje. Hayi, awuze ndoda. Hey, kulungile. Ngisakhona lapha engisaphuthuma khona ndoda Hayi, yamadoda. kulungile. Asobonana kuwe. Izophinde ibonane. Ndoda yamadoda. We baba, selungile itiye baba ngaphakathi endlini, sesingangena ngaphakathi. Uthandela lokho-ke nkosikazi wami omuhle. Awu baba, sengaze ngifole netiye baba kukuhle phela esitolo. Kuyathengwa yini itiye wenkosikazi? Hayi baba itiye alithengwa kuthi phela kukuhle esitolo. Kodwa phela kunoshukela obumncane baba singene ngaphakathi. Awuthi ngibeke nali ithuluzi lami-ke ngalo. Kulungile ke baba ngilandele. Nali itiye baba lingaze liphole. Wendodakazi. Yebo baba. Njengoba ungalusizo nje la ekhaya, awusho ufuna ukuba yini masomdala? Mina baba ngifuna ukuba business woman, ngihlale emhlanga ngisuke la. Business woman? We msangani, uzoqala ngani kule business lakho? Sengilinde wena ukuthi ufe njengoba uhlezi udakiwe, izinsuku zakho seyibalile. Hayibo, kanti le ngane njani nje madoda? Kwakwenze njani ngale ngane? Ngeke uzoyinuke, uyayidlalela nje lapho. Ngisasalelwe iminyaka u44 ukuthi ngiphile. Ngoba ngisibona nje ngisho abangani. Ndoda yamadoda ithi angizokhala kuwena ndoda yamadoda. Ukhala ngani ndoda? Ndoda yamadoda. Ngizokhala kuwe ngodaba engalwenza njengomakhelwane nje. Angizocela kuwena ukuthi ungithethelele. Nihlupha kabi namajola ngoba manje niyenhlulwe inkinga zenu bese nizozithwesa thina. Yo bathi zakwethu, yo bemntakababa. Hayi kulungile mfo kaMajola. Asibonge ngoba nako usufikile. Wazozehlisa hayi ayikho inkinga mfowethu. Yo mntana sekhaya ngiyabonga. Hayi akukho inkinga mfowethu. Asengicela indlela ke nami ngibuyele ekhaya. Kulungile mfowethu hayi. Uyobonana. Ngiyabonga baba. Kulungile mfowethu. Awuyibambelana ndoda madoda. Nangihlasela nje madoda, kwenze njani madoda? Vele sakuhlasela. Ngabe khona le madoda esiphazamisene ngakho phakathi kwenu nami madoda. Kanti khululeka-ke mnewethu. Besifuna ukukubonisa nje ezinye zezinto nje ongayibhekile. Kunjalo ndoda madoda. Awusukumele umuzi wakho ndoda madoda. Ungafi usasekhona usaphila emhlabeni. Kanti ningivimbele izindaba zakwami madoda. Anginjalo ndoda. Kodwa sibheke. Hayi suka, niyangemele la mina. Awuthi futhi ngihambe. Suka phambi kwami. Mame, lento ekhandiwe le. Angumuntu nje isibhede. Hey, hayi Unjani? Hayi angisakwazi mngani. Sengadlala lempilo yokuhlala endlini. Ekuzisola mngani. Usola umithi kwenzakalani mngani? Khuluma. Phela ubaba lo wagcina esixoshile silima. Kuyimanje siyasokola nje. Wena wenzeni mngani lenze ukuthi uzoyisola? Lo wabhuda ngaze ngimnike indawo yakhe. Ngiyavuma kusiyena ubaba wami. Kodwa manje bese ngenza worse nje. Ncese mngani, mhlawumbe uyogcina umbonile ubaba wakho. Ngiyabonga mngani nami. Isifiso sami esikhulu leso nami kusasa. Papa, usosana. You're right mngani. Majola abafazi. Ivale, uzomqhatha nabafazi bami wena. Awusho, ayikho indawo yokushisa inyama nje lana endaweni bafa. Umuntu athi kuyobamba iqathi, kade umuntu wagcina ukuba ushisa inyama. Hey, inqaba-ke lezo ndawo, hey uyishola wena. Hey, manje awusho ufuna ungibambise iqatha yani. Hey, usakhuluma sithi shwinga la. Hayi-ke, ubala lelo madoda. Asiyeni khona. namhlanje kutheni? Njani umuntu enqulunga? Mhlawumbe ubaba ngingamenzela ukuya ngasethunjini bamba umoya noma inkomishi yetiye. Cha makhosikazi. Bengicela ukuthi nje ke sithi udlala indlebe la. Kunodaba engifuna sikhulume la makhosikazi. Ngifuna ukuvuka kusasa ekuseni. Ke ngohlasela laba abanamanga mayelana nezinkinga zegceke lami esibhekana nazo kulomuzi. Hawu Daddy. Nangu nje ukhona uBiso uyakuthanda. Noma SK futhi uzokusiza nje baba unawo nje amakhathakhatha. Sogcina silungile izinto sibe nabo abantwana. Why uzoya kubantu? Ngiyakuzwa nkosikazi. Kodwa isinqumo sengisithathile. Ngakuba amakhosikazi ami onke siyavumelana ngalolu daba. Makhosi amakhulu. Hayi. Dlodlo enkulu. Awushele. Makhosi amakhulu. Hayi hayi. Makhosi amakhulu. Hayi. Dlodlo enkulu. Hayi hayi. Waze wasinda la ngumuntu. Makhosi. Majolo baba. Makhosi amakhulu kunjalo. Makhosi amakhulu. Eish. Hawu shele Nkosi lezulu. Jesu simakade. Dlodlo enkulu. Ayisingene emsebenzini ba. Makhosi amakhulu. Makhosi. Hayi. Makhosi. Hawu shele Nkosi. Makhosi amakhulu. Ake sithinte umoya. Sibenzise umoya. Eish. Hawu shele Nkosi. Makhosi amakhulu. Izinto njengoba ulana baba. Makhosi amakhulu. Uthunywa bakini. Makhosi. Ah, shele Nkosi. Shele Nkosi. Dlodlo enkulu. Ayithi ngiyazama ukudonsa umoya isimo somuntu ethi mangihamba ngithi ngiyabheka. Ube umuntu ongathi awathola abantwana awushona Nkosi. Makhosi amakhulu kunjalo. Silala sikhona. Makhosi. Makhosi amakhulu. Majolo nenkinga abafazi, nabafazi abathathu uhlala nabo emzini owodwa. Makhosi, makhosi, makhosi amakhulu. Kulosimo somuntu engithi ngiyabuka umuntu wesifazane ongathi unkosikazi wokugcina kulabakho bathathile. Makhosi amakhulu. Ithi bayihamba lento ibe into ebuyizongitshela ukuthi kuye kanye lo usebenzisa into yakhe into ngabe ugqoka kanje. Makhosi. Wayithatha wayikhanda. Makhosi amakhulu. Awushona Nkosi ngizokulunga Jesu siphakade. Tsheleni bogogo, tsheleni bogogo. Nangu umuntu wenu phambi kwami uzofuna usizo. Makhosi. Makhosi amakhulu. Ibanga ke lihambile lide kakhulu. Ungesabi ukunaba wena wasemanzini. Makhosi amakhulu. Abakini babe sebekuthumela kumina. Yona inkinga ikhona inkulu. Inkulu kodwa bakuthumela. Makhosi amakhulu. Eish, eish, uthe ungena nje bese bekutshelile ngawo. Dlodlo enkulu. Awushele Nkosi ngizokulunga. Jesu simakade. Eish. Kune process ekumele sihambe inde futhi ayizuba mfishane. Makhosi. Esimeso baba ngithi ngiyadonsa umoya ngidonsa kube ngathi kunento eyenzakalayo ekhaya njengamanje uzothi mawufika. Makhosi amakhulu. Simakade. Jesu. Dlodlo enkulu. Dlodlo enkulu. Zoba isimo sokuthi uma ifika egcekeni ufika sebengasaphelele. Makhosi. Uzobe usobona lapho ukuthi Makhosi amakhulu. Abantu akuhambanga kahle. Makhosi. Makhosi angazi ukuthi ngasizala kanjani ngakujabulela ukuthi ungiphe uncedo. Le ndlela oyihambile ubungayihambeli ubala. Makhosi amakhulu. Sizongena nje sizongena emanzini umuntu omdala. Makhosi. Sizongena nje. Makhosi amakhulu, Dlodlo enkulu. Awushele Nkosi. Kwazi angibulala umuntu ngiphila. Ewu makhosi. Hayi injalo indaba, injalo. Makhosi. Ungidlulisele nasi isibani sakho lapho ungidlulisele. Makhosi amakhulu. Eish, makhosi amakhulu. Ah. Hayi. Eish, awusho. Into izoba kanjena ke mashona. Yebo. Awufike egcekeni kwakho namhlanje. Makhosi amakhulu. Ufika nje kwakho. Makhosi amakhulu. Sila emanzini. Sizongena enkonzweni yamanzi. Makhosi amakhulu. Eish, awushele Nkosi. Ayi ayi. Sibani sakho leso uzolala ngaso uvuke ngaso. Makhosi amakhulu. Kuseni mawuvuka ukhuluma kusona. Lo mulala wenza lokho. Yonke enkulu. Amanzi wona azokusiza ukuthi ususe lonke lolu khakhalala sikufake lona. Makhosi amakhulu. Awushule Nkosi. Makhosi amakhulu. Hayi. Hey, hawini Masibisi. Ayi wenzani? Hayi bo, ngisafuna ukushaya umoya yabo nje ngikhathele nini. Nina seningiphethe ngathi noma wami. Hayi hayi bo wemahadebe. Sengizwa kanje yonke into. Hayi bo ngisafuna ukushaya umoya mina. Wapakisha isikhwama pho. Hayi bo phela ngisashaya umoya ngiyekhaya. Awuganile yini wena? Ngithe ngisashaya umoya Masibisi. Hayi bo. Hayi ngikhathele nini ngisafuna ukuphumula ikhaya. Umoya ufuna ukushaya la ikhaya. Yini ubaba wena ede wathi uyenyangeni wena wasufuna ukushawa imoya? Masibisi. Ngicela ungiyekele phansi ngenze into yami. Wemahadebe khonto oyisabayo. Khonto oyisabayo ukuthi uzobuya nawe ungulungu. Hawu Nkosi, kade ngasho. Kade ngasho ngifisa ngathi ngabe uyangilalela. Ha! Upakisha konke ingane. Wenkosikazi. Wesisi. Umasibisi. Izobonana mase ngibuya Masibisi. Awungiyeke ngeke ngishaya umoya. Iphi cellphone yami ake ngiyotshela le ndoda ngeke. Ngeke. Uyabaleka. Mufasi. Mufasi. Ngitshela la, uphi lo? Ubani baba? Umahadebe. Oh, usho loyo baba. Eh. Hayi. Uthe usayikhipha ke lo. Hey, ngihlole yami, ngihlole yami. Bangabisangibalela. Uthe usayikhipha into engixakayo ubaba usho nabi. We baba. Uthe usayikhipha loyo, uyayikhipha into engixakayo ukuthi ngibone lapha endlini yakhe. Kuvaliwe. Kuvaliwe. Futhi uhambe nomguza guza omgodlo ngakho. Ngiyasola ukuthi bekukhona impahla phakathi. Kahleni bafazi. Kahleni bafazi. Hayi konke kwenzeka ngokusheshsha bekuphuthuma phela futhi nami angisile iphoyisa likamalala lo. Usuthini kimi? Lo mfazi lo ubalekile. Hambile baba. Ngimfuna la njengenyama yangaphakathi. Ngiyamdinga. Lo mfazi lo ungilile angimcabangi le nyama. Kwenzeni kanti baba? Kunje nje bengane angayitholi uyena. Hawu! Utheni ngolomo? Uyalunga. Hawu weMalia. Ngasho, ngasho. Wasilandela isikheliyana wasiletha emzini. Buka manje. Ah, kodwa hawu weMaria, we Jehova. Yini engizwayo? Hayi akusena. Akusena. Masibisi nawe Masikhosana sengithole ikholi la ngibizwa emsebenzini kwaloliwe la ngisebenza khona makhosikazi. Engisho ukuthi-ke ngibona imbona umthwalo nje usobhokweni manje. Ngihamba amakhosikazi ami ngolungisela iy'ngane zami ezintsha ekade ngayilindele okuyisibusiso. Hawu ekugcineni, hawu sekuze kwalunga Nkosi yami. Amen. Cha, ngiyabonga makhosikazi ekugcineni ifeziwe. Nami sengizocala-ke indlela-ke bese ngithabatha uhambo nami ngihambe ngiye ngasetohweni. Asikubona tata, siyakhula. Ukuze mina ngilungisele abantwana bami ukuze bekhule kangcono kanye nani. Cha, makhosikazi, angibonge. Ake ngicele indlela. Hayi siyabonga Nqulu. Hawu liso kahle bantwana bami. Hambe kahle baba. Hawu. Hambe kahle Onkulu baba. kabahle banigcine nje banilonde nabantwana bami impela hawu. Kube kuhle nje sengokwele kumnandi ngiphathele. Amen baba. Hambe nenkosi. Amen. Amen. Hayi sibonga uThixo Nkosi yami umsebenzi kaThixo.